بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siqhubeka nencwadi Ithalathatul Usul wa Adillatuha. Isifundo esiphuma kusona noma isifundo esingaphambilini bekade sibheka lapho khona umlobi ethi i'lam arshadaka Allahu li ta'ati, ma'abethene aziu Allah kungathi angakuholela ekumthobeleni. Anna al-hanifiyata millata Ibrahim, ukuthi ihanifiya inkolo ka-Abrahama noma usiko lika-Abraham. An ta'budu Allah wahdahu, ukuthi ukhonze Allah. Ukuthi hanifiya yini? Ukuthi ukhonze Allah, umkhonze yena yedwa, ungamhlanganisi nalutho. Mukhlisan lahu ad-din, usetheni mukhlisan lahu ad-din, ukuthi wenze zonke izenzo zenkolo zedini ukuthi zibe msulwa zifanele yena kuphela. Wabidhalika amara Allahu jami'a an-nas wa khalaqahum laha, ukuthi futhi yikho lokho Allah ayaleze yonke indalo yakhe noma zonke idalo zakhe bonke abantu nezizwe ukuthi zenze ngokunjalo, futhi uzidalele lokho. Ukuthi inhloso sishilo inhloso yani yokudalwa komuntu nokudalwa kwamajini ukuthi kukhonze Allah, njengokusho kwamazwi Allah methi wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ukuthi Allah akadalanga amajini nani nabantu ngaphandle ukuthi injongo ukuthi benjani bemkhonze, liya'budun. Wasethi umlobi wa ma'ana ya'budun, ukuthi ne okuloko kuqondwe noma okuhloswe ngokuthi liya'budun okanye ya'budun, kusho ukuthi yuhidun, ukuthi akhonzwe yena yedwa. Ugcizelela udaba lokuthi lokhu kukhonzwa ukuthi munye uAllah ekhonzweni kwakhe. Sabina sabeka umthetho omkhulu kunayo yonke mangabe ethi wa'adhamu ma amara Allah bihi at-tauhid, ukuthi umthetho omkhulu Allah awuyalezile noma ushayile na umisile yini ilokho ekuthiwa yitawhid. Wasethi itawhid, ngokuchaza itawhid wathi huwa ifradullahi bil ibada, ukuthi ukhonza uAllah yena yedwa noma ukumenza Allah ebe munye ekukhonzweni nasezenzweni zokumkhonza. Sasesiyagcizelela ukuthi ke ukukhonza noma itawhid kama itawhid alikhulumi ngokukhonza umdali yedwa kuphela, kodwa libalula zonke nezinye izinto umdali amunye kuzona, njengokuthi munye ezenzweni zakhe, ekuthenini konke akwenzayo akekho nokukwenza njenganaye, futhi akekho nokukwenza ngendlela efana neyakhe, akekho futhi nokukwenza ngendlela elingana nezinga umdali azenza ngakho zonke izenzo ezenziwa ngumdali. Lezi ezimenza abe ahluke yena ezidalweni zakhe njengoba engumdali, ukuthi yonke into ibe izidalwa. Kanjalo nephawulo zakhe njengokuphila ingunaphakade nokuzimela nokuba munye engekho ofuze yena nofana naye noma owesibili ohlobe yena noma esingathi ufaniswa naye noma uqhathaniswa naye, njalo njalo nezinto eziningi eziphathelene nani nalokho ekuthiwa ngesilungu ama qualities kamdali noma ama attributes kamdali. Sithi munye kuzona zonke lezo zinto. Ngakho igama letawhid lididiyele konke lokho, kodwa okumqoka kunazo zonke lezo zigaba zetawhid noma lezo zinhlobo zetawhid yileyo ukuthi umdali akakhonzwe yena yedwa. Ingakho umlobi esebenzise lencazelo nje wamakuyona, ngoba ingqikithi vele ilapho ekuthenini masimazi umdali ukuthi munye ezenzweni zakhe, fanele ukuthi nathi esikwenzayo ohlangothini lethu lukhombisa ukwazi lokho noma ukwazisa lokho nokuhlonipha lokho nokugcina lokho. Uphinde ethi wa'adhamu ma naha anhu ashirk, ilapho khona seveza manje ke isono esikhulu kunazo zonke noma ukuphulwa isenzo esiwuphula umthetho kuzona zonke izenzo eziphula umthetho kaAllah, uthi okukhulu umdali akunqabelile yini? Shirk. Wasethi mechaza ishirk wathi huwa da'watu ghayrihi ma'ahu, ukuthi ishirk yini? Ukuthi ukhuleke komunye kunaye uAllah okanye ukhuleke kwabanye kunye naye, ngoba kungenzeka ukuthi ukhonza enye into esikhulini sakhe okanye ukhonza yena kanye nezinye izinto. Konke lokho kuyangena ngaphansi kwesihloko noma kodabalani lwazisono esikhulu ekuthiwa ishirk. Wasefakazela ngevesi lapho umdali ethi wa'budullah, kusho ukufakazela umthetho omkhulu ekumele siwenze siugcine, ukuthi khonzani uAllah, njengokusho Allah uthi wa'budullah, uthi khonzani uAllah. Ubese kuveza umthetho walokho kunqatsheliwe noma leso sona esikhulu esingavumelekile, wala tushriku bihi shay'an, ukuthi ungamhlanganisi nalutho, ungambhanqi
nalutho Allah. Kusho ukuthi noma ngabe iyini noma ngabe ubani wakwabani ayinalo ilungelo lokuthi makukhonza umdali nayo leyo nto noma lowo omunye kunomdali akhonzwe kanye naye. Namhlanje ke sibheka ke ezinye zezinto umlobi azithintayo kule ncwadi uma ngabe ethi fa idha qila laka, uthi uma kuthiwa kuwe mal usulu thalathatu allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, uthi uma ngabe uyabuzwa kuthiwa yiziphi lezi zisekelo ezintathu eziphoqelekile kuwo wonke umuntu ukuthi abe nolwazi lazo noma azazi, usethi-ke ikunikeza impendulo faqul, ukuthi neke kufuze uthi ngakho yithi ma'rifatul abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Uthi impendulo yalo mbuzo mawubuzwa umbuzo ofana nale impendulo yakho ifuna ithi ukuthi inceku yazi inkosi yayo, wa dinahu nokuthi yazi inkolo yayo inkosi yayo ngoba inkolo ekamdali, wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam kanjalo nobani nomprofeti wakhe umdali okungubani okungumuhammad, ukuthula kube naye. Ngakho lezi zinto zontathu noma lezi zisekelo zontathu zimqoka kuona wonke umuntu. Ngakho ke umlobi wencwadi uAllah benomusa naye enjani efundisa ngalendlela. Le ncwadi ke igabe eziningi usebenzisa lolu hlobo noma lolu hlelo ikakhulukazi iqaleni kwayo lokubuza umbuzo ebese enikeza impendulo. Asibheke ke manje kulolu daba lokuqala elithi ma'rifatul abdi rabbaha, ma'rifatul abdi rabbahu, ukuthi inceko lapho khona yazi inkosi yayo. Usethi ke umlobi fa idha qila laka, uma kuthiwa kuwe man rabbuk, ukuthi ubani inkosi yakho, uma ubuzwa lo mbuzo uthi ubani inkosi yakho, impendulo yakho kumele ithini? Uthi ke faqul rabbi Allahu alladhi rabbani, ukuthi impendulo yakho mayithi inkosi yami ngu-Allah okunguye ongidalile nonginakekelayo. Igama elithi rabbani la ile lokuthi umdali ungidalile futhi uyena okunakekelayo nokubhekelelayo. Wa rabba jami'al alamin bi ni'matihi, naloyo onjani odale yonke yonke indalo futhi oyinakekelayo ngani ngezibusiso zakhe bi ni'matihi, ngoba konke lokhu kuhlelelwa nokunakekelwa kungumusa kamdali, kuyisibusiso esivela kumdali. Usethi ke wahuwa, ngokuqhubeka impendulo uthi wahuwa ma'budi, ukuthi ne futhi uAllah nguye engidani engiyisikhonzi sakhe. Ngamanye amazwi loyo konke ukukhonza kwami engikubhekisa kuye. Laysa li ma'budun siwa, anginayo omunye engiyisikhonzi sakhe noma engimkhonzayo siwahu ngaphandle kwakhe. Ubese lethu ubufakazi ke umlobi rahimahullah ngalolu daba ukuthi silithathela kuphi lolu daba na. Wadalilu qawluhu ta'ala, uthi ubufakazi amazwi akhe ophakemeyo uAllah uma ngabe ethi Allah alhamdulillahi rabbil alamin, ukuthi udumo nokubongwa konke kungokuka Allah oyinkosi, ngamanye amazwi ongumdali nomnakekeli nombhekeleli nomhleleli wani al-alamin, wayo yonke imvelo nendalo. Ngoba legama leli sishilo sithi Rabb lichaza lokho, lichaza ukuthi njani ongumdali kanti futhi kuyena onjani onakekela lokho akudalile. Ubese ehlaziya ke umlobi ngokuthi wa kullu man siwallahi alamun, ukuthi yonke into noma ubani omunye ngaphandle kuka Allah uyini, uyisizwe esithile noma uyindalo ethile, yuhlobo lwendalo. Ngoba leli gama elithi alam kulama aya likhomba lokho ukuthi ngokwezinhlobo noma ngokuhlukana kwendalo, njengoba kunabantu kube khona nezilwane kube khona nemvelo njengezihlahla nazo zonke lezo zinto, konke lokho kungena ngaphansi kwegama elithi alam, mabethi rabbil alamin, ukuthi inkosi yazo zonke izinhlobo ngezinhlobo zani zendalo. Kusala umdali kuphela, ngoba yena akafani akadaliwe kodwa nguye odale yonke into. Ubese ethi wa ana wahidun min dhalika alalam, ukuthi nokuzazi wena ukuthi nami ngingomunye wakuzona lezo zidalwa noma ngingomunye wazo
lezo zizwe noma lezo zinhlobo zani zendalo, njengoba umuntu naye ewuhlobo oluthile lwalezi zizwe umdali adale ngazo. Ngamamazi uhlobo lwendalo umdali ayidalile. Konke lokhu sikhumbula ukuthi kungaphansi kokufundisa ngesisekelo sokuqala sokuthi ukwazi inceku ukuthi ayazi inkosi yayo. Usethi ke mangabe eqhubeka kulona lolo hlalolo, fa idha qila laka, uma ke kuthiwa kuwe manje, bima arafta rabbaki, ukuthi ngabe uyaze ngani inkosi yakho noma uyazi ngani inkosi yakho, yini le kwenze wazi ngenkosi yakho na? Faqul, usethi ke impendulo ifuze impendulo yalombuzo eyokuthi uthi bi ayatihi wa makhluqatihi wa min ayatihi al-layl wan-nahar, uthi ke fanele ngimazi ngani ngezibonakaliso zakhe kanjalo nendalo yakhe makhluqatihi, wa min ayatihi al-layl wan-nahar wash-shamsu wal-qamar, uthi isibonelo kwezinye zezibonakaliso zakhe, isibonelo sezibonakaliso zakhe ubusuku nemini, wash-shamsu wal-qamar nelanga nenyanga, wa min makhluqatihi, ukuthi kanti ezinye zezibonelo zani zendalo yakhe ama makhluqat as-samawati as-sab'u wa man fihin, ukuthi amazulu ayisikhombisa kanti nani nalokho okuqukethwe yikho noma lokho okuphakathi kuwo, wal araduna as-sab'u wa man fihin wa ma bainahuma, kanti nalokho imhlaba eyisikhombisa ngamanye amazwi igaba zayo eziyisikhombisa zomhlaba, hayi ukuthi mhlawumbe imhlaba ephinda phindwe kasikhombisa, cha wona uwodwa uyini uyizigaba lokesithi ngamaleya ayisikhombisa, waman fihi, nalabo noma nalokho okunjani okuphakathi kuzona lezi zigaba ezisikhombisa zawo lomhlaba esikuwona, wama bainahuma, kanti nakho konke okuphakathi kwamazulu nani nomhlaba. Useyafakazela ke kulolu daba ngani ngevesi uthi wadalilu qawluhu ta'ala, uthi ufakaza amazwi akhe Allah uma ngabe umdali la khalqu samawati wal ard akbaru min khalqi nas, ma ngabe umdali ukudalwa la khalqi indaba ke yokuzothini yobufakazi la isekuthini umdali mekhuluma ngamazulu nomhlaba usebenzisa igama elithi khalq, ingakho ethi wa makhluqatihi, abese enza isibonelo esiphathelene nokuthi yini amazulu nomhlaba. Uthi umdali ke ukudalwa kwamazulu nomhlaba kukhulu kunokudalwa kwabantu, okusho ukuthi kuthatha lukhulu ukudala ini amazulu nomhlaba kunokudala umuntu noma abantu. Wa qawluhu ta'ala, namazwi akhe ophakemeyo uma ngabe ethi wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar, lana ke usefakazela udaba lokusetshenziswa kwegama elithi ayatihi noma igama lokuthi izibonakaliso zakhe, ngokuthi asebenzise leli aya elithi kwezinye zezibonakaliso zika Allah ubusuku nemini nelanga nenyanga. Usethi umdali la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Usethi ke Allah ningakhothami phambi kwani kwelanga, ningalikhonzi ngamanye amazwi, wala lilqamar, futhi ningayikhonzi inyanga, wasjudu lillahi alladhi, kodwa nikhothamele uAllah okunguye onjani odale lezi zinto lezi ezinkulukazi. Kusho ukuthi ubukhulu bazo nobuhle bazo nokumangalisa kwazo akudingi ukuthi kube izona ezikhonzwayo, kodwa fuze kukhonzwe loyo ozidalile. Subhanallah, ngoba lesi sifundo sisenza nje kusanda kutholakala noma kusanda kuvela izithombe ezintsha lento abathi telescope, lokho kuyaye kuthunyelwe emkhathini kuthathe izithombe kuthwebule inkanyezi nazo zonke izinto ezenzakalayo. Namhlanje nje nangayizolo nasensukwini eziphambilini bekade kubungazwa lokho noma kubabazwa lokho ukuthi kwaze kwayisimanga abakubonayo kuvezwa ile telescope le abathi James Webb telescope. Kodwa okumangazayo nokuthusayo ukuthi abantu bamangazwa yindalo kodwa abamangele ngomdali wayo lendalo. Ngakho leli verse subhanallah, ngoba likhuluma nje liveza lokho ukuthi ukudunyiswa noma ukutuswa kungokukamdali, hayi lezi zidalwa lezi.
ayidalile umdali. Ubuhle bazo kumele zisikhombe zisibuyisele ekuthenini sibone ubuhle nobukhulu bakhe umdali. Sothi umdali wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, ukuthi ke khothamani kuyena uAllah ukuyena ongumdali wazo lezi zinto uma ngempela nguye kuphela eninjani enimkhonzayo. Uphinda fakazele futhi umlobi ngelinye iaya engicabanga ukuthi sizophetha ngalo inshallah ngenxa yokubheka isikhathi. وقوله تعالى إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. أتيجي أمتلك للي آية impela inkosi yenu nguAllah loyo odale amazulu nomhlaba ngezinsuku noma ezinsukwini ezingaki eziyisithupha. Thumma stawa al-arsh, wase ekhuphukela ngenhla kwesihlalo sakhe sobukhosi ngendlela efanele yena nehambisana nobunjalo bakhe. Yughshi al-layla an-nahar, ukuthi umdali uqhuba ini ulandelisa ubusuku ngemini. Yatulubuhu hafithan, zilandelana ngokuphuthuma ngamanye amazwi zingashiyi ingcosana noma ingxenye isikhashana esithile phakathi kwazo, ngoba lenye igamanxa ingenela kwenye kanjalo kanjalo, kusho ukuthi ziyekana lenye mangabe ifica enye ayilindi kepha iyangenelela kanjalo kanjalo. Usethi ke washamsa walqamara wanujuma musakharatin biamri, ukuthi ilanga nenyanga nezinkanyezi konke kunjani kumi ngani ngomthetho wakhe noma kumi ngezwi lakhe. Ngani? Ngoba nguye othi lezi zinto azibe ngalendlela eyizo. Ubhekeke lokho esiqeda ukukhuluma ngakho kokubabaza indalo, kodwa sibe sikhohlwa ngumdali wayo ukuthi kusibeka kuphi la. Uthi ke umdali ala lahul khalqu wal amr, uthi impela ingeyakhe indalo yonke kanjalo nani nelungelo lomthetho noma nelungelo lokushaya umthetho, kusho ukuthi uye oyishaya umthetho endalweni yakhe. Tabarakallahu rabbul alamin, ukuthi ubusisekile yena umdali oyini oyinkosi yendalo yonke. Ngifuna ukugoqa ngaleli aya ngingalihlaziyanga kakhulu, sizolithatha ngesikhathi esilandelayo sibheke okuningi esikuzuza ngalo kuloko njengokusetshenziswa kwalo njengomfakazi. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.